Wengane zakwethu impela sibona lapha kumongameli we-MK uJacob Zuma njengoba esemungele phana kuFloyd Shivambu oswaphana iqenjeni ke le-EFF kanti kube sesemnikeza sona ke isikhundla pha kwi-MK bafowethu impela phana baseligibela udaba esiqale sinibingelele kuyona ngemboso sithi MTV sithi nje uma siqala ngane yona channel akwenza kulungile uciphize usubscribe na notification bell konke uzithola zonke izindaba ezishisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zakwethu impela sibona lapha kumongameli we-MK uJacob Zuma njengoba esamukele uFloyd Shivambu osuke phana iqembeni ke le-EFF eyojona wona kumkhonto wesizwe bafethu kumongameli walo ke leli qembu ke obesenikeza yena kuFloyd Shivambu uthi abu national organizer walo ke leli qembu. Hayi ke wengane zakwethu impela ke zinjalo ke izindaba ke ebesiniphathele zona yona ke imboso sithi MTV kodwa sithi nje impela thina ke sehle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo.